Cha. Khona ngisazosidinga isikhashana nje ukuthi ngimcheck-e kahle ubaba. Ngimcilonge kahle ngibone ukuthi yini le mbambile. Ah, kodwa ngoba sisazothatha nje leso sikhathi ngizocela ukuthi aqhubeke aphuze umuthi lo ngimnikeze wona. Uzoqhubeka umsize ukuthi amandla akhe abuye kancane kancane. Nasiqiniseko esingakanani sokuthi lento izosebenza? Hayibo. Sungabaza amandla kaMamlambo wena mfana wami. Yabona uma kuthiwa khona umuntu ekufanele manje sibambelele kuyena. UMamlambo kekho omunye. Hayi. Ngiyazi ngiyaxolisa kakhulu ngalokho. Phela akafuni lutho kubaba wakhe. Ungafuni umuntu. Kuhle lokho phela kuyancomeka. Uyambona impela ukuthi uthando lwabo bakho angeke ulingabazi. Kanti lutho-ke bengingenza okufanayo noma iyona indlovukazi yami. Ah. Qiniso lelo. Futhi-ke nje njengamuphi umzali ongeke aze akujabulele ukuba ingxenye nokubamba iqhaza empilweni lengane yakhe. Awu mfana wami umbonga umdala thusana baba bobabili abazali bakho lapha. Umbonge impela. Coco, impuphu, irayisi. Ngiyabuya.